Ngiyabingelela ke ngibingelele emhlabeni wonke ngibingelele ke kubo bonke abantu abangabheka lo mfanekiso esiqophayo. Ngiyabingelela nje kuzo zonke izindawo amagumbi amanomhlaba. Bingelele kwabaphezulu kwabaphansi emanzini kwabangaphansi komhlaba wasemhlabeni ezinkalweni ezintabeni emaweni emahlathini ingilosi zonke ezimemeza ngomoya. Siyababingelela bonke. Ngibingelele ngiqale ke ngikhulume ke ngibuke isimo sale TV esinawo lapha isolomoya libona ekujuleni, isolomoya libona ekujuleni. Ilink leyo eningalinka ngayo ku YouTube. Nisilandele nje bese niya subscribe. Ngiphinde ngibuyileke namhlanje, ngibuyileke ngizothinta indaba yamanzi. Zothinta indaba yamanzi. Sokhuluma nje ngamanzi namhlanje. Sikhulume amanzi ahlukene kangaka amanzi eithunyweni siyasiwahlukanise ngesikhombisa noma siwahlukanise ka7. Amanzi ayisikhombisa kamoya, zithunywa zamanzi ayisikhombisa kamoya. Sinethombokala elithulakala emaxhaphosini. Ithombokala lapho kugeleza khona amanzi okuyisidaka khona, okuyixhaphosi lapho kumile khona impande zamanzi. Bayazika abazi impande zamanzi. Ithombokala ke lihamba lapho liyihosheni. Ithombokala ulithola ehosheni ithombokala. Sinamanzi emfula ehambayo. Lapho ke utholakala emfuleni emihosheni, ehosheni emfuleni uzothola amanzi agelezayo kungamanzi omfula. Imifula emikhulu, imifula emincane zihosha. Ihosha kodwa kakhulu ke ziyayizisebenze ngamanzi ethombokala. Ngoba liqhuma lapha nezidakeni nalapho kumila khona engathi kungamaxhaphosi, abanye baza amaxhaphosini. La kubhoxa khona. Thola ukuthi inkomo isihambe yayobhoxa isathola isibambekile lapha ya. Isiyokhishwa. Ithi landela lobutshalo obuluhlaza. Lapho kutholakala khona amanzi ethombokala. Bese kuba imifula. Sibe namanzi esiphethu. Isiphethu ke bayaye bethi phecelezi spring water. Lamanzi aphethuzayo isiphethu. Sibe namanzi asemathatha amanzi engwabaleni. Amanzi ethombokala, amanzi omfula, amanzi esiphethu. Sibe nawe empophoma, sibe nawe esiziba. Sibe namanzi emvula. Sibe nawe empophoma, sibe nawe esiziba, sibe namanzi emvula. Ngoba amanzi emvula la amanzi olwandle. Ayisikhombisa lamanzi. Sinethombokala, sinesiphethu, sinomfula ohambayo, sinempophoma, sinesiziba, sinemvula, sinolwandle. Amanzi olwandle ke kakhulu asebenza kuba amanzi ezintaba. Kahle asebenza ngedlozi lasentabeni isikhathi esiningi. Athanda idlozi, zenzuza zolwandle, zithunywa zasolwandle. Ya, athanda siwasebenzisa njengamanzi ezintaba ngoba ulwandle lusurround umhlaba noma lwengamela umhlaba wonke ulwandle. Luhamba ezintabeni, uthola ezintabeni, ugeleze njalo. Yani ulwandle lunamanzi wonke inhlobo zamanzi. Ulwandle lunamanzi wonke inhlobo zamanzi ngoba asuke empophomeni, asuke emithonjeni, asuke lokuzane. Imithombo ke vele iyafana nesiphethu ngoba isiphethu siyaqhuma la kube khona umthombo. Amanzi omthombo namanzi esiphethu kuthamba kuba amanzi awodwa. Amanzi esiphethu namanzi omthombo kuba amanzi awodwa. Kuzoba amanzi omfula ayalinka nawe siziba futhi. Athi mayibe into eyodwa amanzi omfula. Ngoba ilapha umfula usuke ugeleza khona bese kuba khona indawo embekile lapha amanzi afika zibazise khona, ajikajike ukuziba. Ayazibazisa isiziba, ayajikajika lamanzi bese yaphuma. Isiziba leso nesempophoma isiziba sikhona. Asuke kungamanzi omfula ebese efika ewela edwaleni elithile noma
eweni elithile ewela phansi ayowela esizibeni. Kuyenzeka ukuthola ukuthi leyo mpophoma inasi isiziba, inedwala lapha phansi, amanzi afika ashaya edwaleni. Manje ke amanzi esiziba usho ngingakho ngithi mina ayazibazisa, ngoba noma ehle empophomeni afika ehle angene ezibeni ajikajike bese yaphuma akhanda umufula futhi. Uyabona izinto ezinjalo nje, amanzi ayimpophoma, amanzi ethombongala, amanzi omfula ohambayo, amanzi esiziba, amanzi olwandle, amanzi emvula, amanzi esiphethu. Isiphethu ke siyasebenza kakhulu, isiphethu siyasebenza ngoba hlushwa zibhobo, siyasebenza isiphethu. Impophoma iyadiliza, iyembathisa amandla ayo, awethunywa kakhulu nemvula eyithunyeni zaphezulu nje kakhulu. Kuyaye kusetshenziswa amanzi empophoma nawe emvula, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi umuntu ohlushwa isithunywa sezulu uyahamba uyohlala ngaphandle, imnethi imvula asinde. Yabona izinto ezinjalo, amanzi omfula ayayigeza ichitho, ayalahla imimoya emibi. Amanzi omfula ayayigeza ichitho, ageza imimoya emibi phezulu komuntu, alahle, ayalahla okubi amanzi elokhuzana omfula. Kuzoba amanzi emvula ngishilo ngathi yasebenza elokuzana eneyithunyweni kakhulu amanzi emvula, ngoba amanzi esichotho wona asebenza ezimpini kakhulu. Uyakwazi ukulwa ngazo ngoba isichotho sishaya silokhuzana, sishaya simoshe, okusho ukuthi ayasebenza ezimpini. Nawe empophoma bayakwazi ukuwafaka mabelwa izimpi ngoba ashaya ngamandla, impophoma lezi inamandla, ashaya ngamandla amanzi empophoma, ayasebenza ezimpini. Awesiphethu wona ayalapha lapha izibhobo, ayasebenza kakhulu futhi ngoba amanzi aqhuma phansi, ayasebenza kakhulu umuntu osuke nemimoya yasezibeni noma imimoya yamanzi yeziziba. Ayasebenza kakhulu amanzi elokhuzana esiphethu. Siphinde sibuye lapha ke, ungawahlanganisa amanzi esiziba, uhlanganisa amanzi omfula ohambayo, uhlanganisa amanzi esiphethu, ugqume uphalaze, noma ungaqhuma ngawodwa noma ungawasebenzisa uwaxube nempepho. Ugqume uphalaze, uchathe, ugeze ngawo, ayokusiza mawuhlushwa zithunywa zamanzi. Kuzoba amanzi empophoma nawe ayisebenzela ewodwa, ayasebenza ewodwa, uqhuma ngawo uphalaza ngawo, ayasikhuphula isithunywa. Uba amanzi empophoma nawe emvula, mawuhlushwa zithunywa zaphezulu, uhlushwa amahlombe, uhlushwa yikhanda, uhlushwa izindlebe ezitswininizayo, ayasebenza amanzi emvula. Nawe empophoma waxube bese uthatha impepho, ungathatha impepho inkondlwane, ungathatha impepho yamawele, ungathatha impepho yezalukazi. Kodwa ezalukazi kakhulu ungayisebenzisa namanzi esiphethu, amanzi esiziba, amanzi omfula ohambayo, ugeze. Mawuqeda uqhuma ngayo impepho namanzi, uhambe uyogezela ngaphandle noma uyogezela emfuleni ohambayo, ususe lezi zinto. Ngiyanika mahala ukuze mase usukuthi uhlushwa imimoya. Kodwa manje uthi mawuya kubantu uthola ukuthi abantu abakhona ukuthi bakusize, ungakhona ukuyisiza ngalezi zinto engikutshena zona. Ngunika mahala ngoba nayo imlotha ihlukene imlotha. Kodwa ke ngiyithinta ngelilanga, ngithinta nekuhlukana kwempepho, ukuthi impepho enje isebenza makwenze njani, impepho enje isebenza makwenze njani. Ya amanzi ke lawo bengizokhuluma ngawo namhlanje, ngizothinta bese ngilandela ke lesi simo sabantu uma abantu behlushwa imimoya, kuthiwa basemanzini, ukuthi yini izinto ezibalekile uma uzohambisa umuntu emanzini. Niyahlala ke nini, nihlale inhluphi imimoya, nihlale ningayi emanzini, igcina imimoya isiyonibulalela emanzini. Niyahlupha, nihlale ningayi emanzini, nibe nidingeke emanzini, igcina imimoya isiyonibulalela emanzini. Uyahlushwa amanzi ebusuku, uphupha amanzi empompi, engathi kuphuma amanzi ompompi uyageza izandla, kumele uyohlambuluka emanzini noma ngabe ahambayo noma ngabe impophoma. Uyahlushwa amanzi uthi uyangena endlini uthi uyogeza, ubone sekuvela ishawa endlini,
uyatshengiswa lapho ukuthi kumele uyohlambulula emanzini. Uphupha usezibeni phansi kwamanzi, uphupha uyokhuleka phansi kwamanzi, uyothemeleza ukhuluma nabantu phansi kwamanzi, ubona ofishi phansi kwamanzi, ubona abantu bamanzi, ubona ihashe lisemanzini, ubona inkosazana esemanzini. Imimoya yakho noma inhlanhla yakho idingeka emanzini, udingeka ukuthi uyivule emanzini. Uphupha ulwandle, usolwandle, usempophomeni, usesiphethweni, uyibona esiphethu usesiphenduka isiziba, usuphakathi. Umthombo ubona usuphenduka isiziba, usuphakathi. Yizi izinto lezo ezizinkomba zasemanzini ukuthi udingeka emanzini. Bese ke ufika thina belaphi. Usho wena ungifonela uMazibuko, hayi ngihlushwa amanzi, ngihlushwa ngiphupha ngisemanzini njalo njalo, ngiphupha ngisemanzini, ngifuneka emanzini. Uthi umuntu uyothwasa ngamanzi wena, noma uyothwasa emanzini, noma uphuphe umuntu ekubamba ubusuku akusahamba nawe emanzini, niye nehlulana angene yedwa emanzini, noma ahambe nawe aze ayongena emanzini, uphaphame, uhlushwa imimoya yamanzi. Mele into yakho iqhume ngamanzi. Bese kufika lesi sigaba ke sokuthi siyanithatha thina sinisemanzini. Masifika emanzini laphana siyakufaka, sikufaka emanzini ahambayo, sikufaka ngobuso sikuthi, siphinde sikukhiphe, sikufaka ngobuso sikuthi, siphinde sikukhiphe. Lapho lo muntu akakuhlambululi lo muntu emanzini, akakuhlambululi lo muntu lo. Siyafika emanzini sithatha ibhakede, kusezibeni lapho sithatha ibhakede siyakuthela, mhlawumbe singakuthela ngesiwasho, hayi ukuthi sikuthele ngebhakede bese sithi sikuhlambululile imimoya yamanzi. Ngeke uyihlambulule imimoya yamanzi ngebhakede, khohlwa ukuthi ungahlambulula imimoya yamanzi ngebhakede, ukuthi uzokha ngebhakede umthele umuntu. Kuphinde kube yini ke sithi siyanithatha sinise emanzini, nisitshela ukuthi hayi mina ngiyasaba emanzini, ngihlale ngiphupha inyoka yamanzi, ingithatha ihamba nami, ingisonga, manje ngiyasaba emanzini. Hayi, thola umuntu onengilozi yamanzi, thola umuntu ophiwe amanzi, thola umuntu okwazi ukufunda ulimi lwamanzi, akusemanzini. Uzofika kufaka ubuye emanzini, uzofika kufake ubuye. Thina ke lapha ekhaya siyasefa masemanzini, sihlale silinde la, sembulelwe ngokwamanzi. Akwenzeki singembulelwa nomuntu uma sizoma semanzini, ukuthi sizongena sigcine phi, ukuthi sizomfaka kanjani, ukuthi siyamanzini ayingozi kangakanani, sidinga ini kulawo manzi. Akwenzeki singasefi mazo emanzini. Amanzi kufanele ukuthi siwaboniswe, especially uma sizoya empophomeni esiqalayo, sizoya ezibeni esisiqalayo, sizoyolwandle nomuntu eqala. Kubalekile ukulinda umoya ongcwele noma isithunywa sakho noma ingelozi noma ithonga lakho likwembulele ngokwapi, ngokwalapho yakhona oyosizela khona umuntu. Umuntu kanjani nalo umuntu oyomfaka lapha emanzini? Uphiwe ingelozi yamanzi, uphupha kuthiwa uyothwasa emanzini, uphupha kuthiwa ufuneka emanzini, uphupha esemanzini, uphupha esezibeni, uphupha esempophomeni. Lo muntu lowo udinga ukuyohlanjululwa ngamanzi ngokujulile. Lo muntu udinga ukuthi ayohlanjululwa ngamanzi ngokujulileyo, ahanjiswe emanzini. Umthathe umuse emanzini lo muntu lo, umhlambulule ngokujulile emanzini. Manje kufanele ukuthi lo muntu lo umhambise emanzini ngokuyikho. Ungamthatha umuntu emanzini uyamhambisa umuse emanzini, uyafika emanzini umthela ngebhakede, ebedinga amanzi ngokujulile. Ayikho into enjalo, ungayenzi into enjalo. Nawe melashwa ungavumi ukusuka emanzini ufike uthelwe ngebhakede. Vuma sikufake emanzini ukwazi ukuthi uhlambululeke emanzini. Unabantu ke abahlushwa lidlozi lamanzi. Abantu abahlushwa lidlozi lamanzi, ahlala idlozi lamanzi limudla isibeletho, idlozi lamanzi limgulise ngenyawo, angakwazi ukuhamba, limgulise ngekhanda, limgulise uthiwa une-TB, kuthiwa uhlushwa isifo sofuba, kuthiwa lo muntu lona uneyigaxa esibelethweni, kuthiwa lo muntu kunento egidiza lapha esibelethweni. Lo muntu lona uma kumele umuse emanzini ungena esikhathini,
wenza yonke lento lena lento lengilozi yamanzi iyamlimaza la ngaphakathi. Abanye ke basuke behlushwa zilwane, uthola ukuthi mayizo emanzini asifuni isilwane ukuphuma kuye. Noma lo muntu owayesebenzisa lesi sipho sasemanzini waba nenkinga ukuthi wasithatha lesi sipho wagcina sesisebenzisa ngendlela errong, wasimbathisa izilwane, wasimbathisa izithwalo, waganga ngaso noma sagcina sabulala abantu isipho sakhe. Manje mawuzoya emanzini yomhlambulula uvela kufaka esikhathini. Thina sikufaka unjalo ke emanzini. Mina nje ngifake unjalo emanzini, ukufaka emanzini unjalo. Ngoba ngifuna ukuthi usinde mina. Ngifaka unjalo, abanye sithi sibafaka emanzini. Ivela inqamuke lento mayibuya. Sithi sibafaka emanzini thola ukuthi bese ngaye esikhathini ebanjwe yilento idlozi lamanzi. Avela ngene esikhathini, masibuya naye nje avela ngene esikhathini. Umuntu ubengasangena esikhathini. Mbambile lezangazi. Mbambile lamakhehla amanzi. Ngoba kakhulu abantu abehlelwa yileso simo leso, isikhathi sabo noma amaperiod abo ahamba yanqamuka. Bahlushwa yidlozi lamanzi labo bantu labo. Namhlanje ungene u2 days. Uphumile ungene u1 day, uphumile ungene u7 days, namhlanje ukhululekile. Hayi ngene u5 days, namhlanje ngene u7 days. Hayi ngiyaqala ukuthi ngene u7 days, kusasa usengene u2 days. Akasazazi uzizwe ngathi ukhulelwe, namhlanje ukhulelwe, namhlanje akakhulelwe, ingane iphelile esiswini. Uhlushwa yidlozi lamanzi lo muntu lo, ufuna ukuthi ayohlanjwa ngokujulile emanzini. Bese kuba yilo muntu ohlala ephupha amanzi, aphupha izilwane zamanzi, aphupha efuneka emanzini, uyasaba. Azaza agcina lento isimdlile, imgulisa usuku nosuku, akalali lo muntu, kodwa makuthusiwe emanzini uyasaba. Ukhohliswa umuntu ohamba wayohlola kuye wathi umuntu hayi kunento enyikazayo uma uye emanzini, wena ngeke ubuye emanzini. Ayikho into enjalo, ngeke ungabuye emanzini. Mawutshengiswa amanzi kuthiwa emanzini wena uzofika uhlanjululwe emanzini, uhlambuluke lengilozi yamanzi eyiveza njengenyoka kuwe, eyiveza njengomuntu wamanzi ongamazi wena, ekuflathele lo muntu wamanzi emkhulu ungambona ebusweni emnyama emude, ekuthatha ngenkane ngendluzula akubambe athi wena ufuna uyomgana emanzini. Kwenzeke zonke lezo zinto lezo ziyimimoya yasemanzini edinga ukuhlanjululwa ngokwamanzi ngendlela ejulileyo. Uhlanjululwe emanzini. Ungahamba uhambe uyonikela emanzini, uncenge unikele emanzini, mhlambe uyothi masifika sikuthatha sikuse emanzini uyithole ungenalo uvalo lokho emanzini. Uwajwayela amanzi, ukuhlala eduze kwawo, ufake inyawo, ukunikela emanzini wakhe ngebhakede, ugeza ubuso, uzozuze lento ijwayele ukuthi emanzini akukho kubo kusemanzini. Abanye ke bafika sebegula lapha. Uthi umusemanzini umuntu afika afile emanzini umuntu. Afike egula umuntu la, esegula engasazi indaba zakhe. Esho ukuthi kade kuthiwa ngemanzini. Ngingayi. Abantu bathi uma ngisemanzini bethi hayi bazongilungisela umndawe, bazongilungisela ngoba abantu badukiswa abantu ngendaba yomndawo. Indaba yomndawe umoya wezangazi, umoya wamanzi. Yidlozi lasemanzini leliya, umoya wezangazi. Bese ethi umuntu ingani mina kufika ikhehla lithi angemanzini, mina ngihlushwa likhehla lasemanzini. Yindike elimhlophe le. Zinzuza zamanzi. Uzohlushwa yindike elimhlophe likubulala isibeletho, ngoba abantu abafelwa isibeletho usuke kukhona indiki elimhlophe esibelethweni sakhe. Unomndawo lo muntu. Unomndawo lo muntu. Khona lento lapha emanzini okuthiwa amakhosi omndawe. Amakhosi omndawe isikhathi esiningi ayiveza ngobuhlalo obumnyama nobubomvu. Amakhosi omndawe okukutshengisa ngokusobala ukuthi sinalo indike elimhlophe kulobu buhlalo obubomvu, sinazi inzuza kulobu buhlalo obumnyama nabalozi. Use umndawo imoya ephila ngaphansi komndawe le. Ngeke ufisibeletho ubulawe izangazi, akwenzeki. Kodwa usukuhlushwa umoya womndawe, umoya wezangazi.
uhlushwa umoya womndawo, umoya wezangazi. Kodwa amakhehla owabona kakhulu wena, amakhehla akwenza ukuthi uyesikhathini ukuhlukana kweinsuku zakho. Namhlanje ungene kabili, namhlanje kusasa ungene ka5, namhlanje ungene kanye, ungena ama-hour sekunqamukile. Amakhehla akuhluphayo esibelethweni, abulala isibeletho, kuthi une-cancer, unesigaxa, uyahlinzwa, kwenza ukuthi nokuthi kusiphendukile isibeletho, besibone lapha esibhedlela kuthiwa siphendukile isibeletho, mele siyoguqulwa ini, unezifo engapheli esesibeletho. Uhlushwa amakhehla aseze acunuka, noma seze atasuka, noma seze akudikila. Usuvelelwa izifo, namhlanje unengculaza, namhlanje une-TB, namhlanje unento izilonda ngaphakathi, une-cancer, namhlanje ini. Uhlushwa umndawo wasemanzini. Umndawo wasemanzini kunabalozi phansi kwawo, kunenzuza. Inzuza ke ungasho ukuthi idlozi elikhulele ngeme iziziba, kodwa yenziwe egcineni, iyazuza. Idlozi lokuzuza, inzuzo. Awukwazi uzuze uhambe izigaba zakhe ezincane. Kufanele uhambe izigaba kuze uthole inzuzo. Ngisho nase university uyafundiswa, ufundiswe, uhambe izigaba bese uyophothula, usuyozuza obukade ukusebenzela. Lingaphansi komndawo, uzolungisa umndawo bese liyalunga leliyadlozi. Lincikene nomlozi wasemanzini leliyadlozi. Ngikhuluma ngamanzi, bengizokhuluma ngamanzi, ukuhlukahlukana kwamanzi, kodwa sengithe angithi ukujula kancane ngithinte lo moya wasemanzini. Ngizokhuluma ngemimoya yamanzi, ngizokhuluma ngezithunywa zasemanzini, ngizokhuluma ngokuhlukahlukana kwamanzi nezithunywa zakhona. Usewuhluphileke lo mndawo, wakudla isibeletho, wakugulisa, wenza yonke into. Sekufika isikhathi lapha abafuna ukukuthatha khona. Laba bantu bakini abasakwazi ukuthatha ungcolile nje, bakuthume mazibuko bethe hamba akusemanzini. Maye kusemanzini ufike ufele emanzini, masiqeda nje ukuhlambulula ufele emanzini. Hawu, usefile ufele emanzini? Yebo, kunalento okuthiwa inhlambuluko eyenziwa emakhaya. Ugogo omdala okuthiwa uyathakatha, okuthiwa walo ubani, okuthiwa wabophela ubani, ini mayisezoshona bese kuthiwa ukhuluma konke. Iyafana ke nalento yasemanzini ukuthi sewuhlala isikhathi eside ungabalalela abantu bakho, unenkani. Uhamba abantu abangcolileyo bakufaka ilwane, bathi unesilwane esikhulu wena ugcatshwe, uhamba uyogezwe intabeni, uhlatshwe inkukhu ezimnyama, zimbuzi ezimnyama, kuthiwa uyogezela phezulu komhlabathi ogqiba imbuzi emnyama, bakwethula imimoya yezilwane, bakwethula izilwane. Kanti leli dlozi lomndawo alihlambulukile kuwe, ilezi ithunywe inkulu zasezulwini ayihlambulukile kuwe. Zidinga ukuhlambuluka, zidinga amanzi nempande kuwe ukuthi zihlambuluke. Usufika kithi usuhamba nangenduku kithi, usuphefumulela phezulu. Masifika thina sithi siyokufaka lapha emanzini, sekuhlambulule, siqede. Mawuqeda ukuhlanjululwa, wena usewuhambile, sewuhambile, sihlambulukile. Ngeke usondele kithi ungahlanjululiwe ngokwamanzi. Omunye ke uyahamba emanzini, bafike bafele emanzini. Yini edala ukuthi afele emanzini lo muntu ngobe emanzini? Uthola ukuthi ugobela akawahlulanga amanzi, akawasefanga amanzi, akaphiwe lengilozi yamanzi. Yizi izimo lezo zamanzi, sikhuluma ngamanzi la, nokuhlanjululwa emanzini, nemimoya yamanzi. Sikhuluma ngamanzi nokuhlukahlukana kwamanzi. Uma usunenkinga yokuthi ugula kakhulu, udinga ukuthi uye emanzini, masiqale ngeimpande, siqale ngeinkamba ezizokuhlambulula, zikubuyise egazini bese siyokufaka emanzini. Singakufaka empophomeni ngoba masingakufaka ezibeni laba abantu beziba bazokuthatha Nkosi.
bazokuthatha abantu besiziba abadlali. Isiziba ke sinemoya ejulileyo futhi mawunomndawe abantu besiziba bazokuthatha. Nabanye ke bathi hayi ningabasa abantu emanzini bafile emanzini. Yabona ke leyo nto leyo ingicasula kakhulu ngoba ukufa komuntu uhambiselana nohambo lwakhe. Ukufa komuntu uhambiselana nohambo lwakhe, ngabe uhambo lukamoya, ngabe uhambo lwempilo yakho nje. Uyakwazi ukuthi uthi uhleli la endlini uvela ushone. Uyahamba ibhedlela ibaqedile abantu ibabulala. Kodwa animisi ukuya komuntu esibhedlela. Imoto zibaqedile abantu, anibamisa abantu ukuhamba ngeimoto. Anisho ukuthi niyithenga mihla namalanga imoto nina. Niyithenge mihla namalanga. Zinibulale ube isicaba njengesilayisi sesinkwa. Ube isicaba itruck lifike liphiciza imoto. Kodwa aniyeke ukuyithenga imoto, aniyeke ukuyigibela imoto. Kodwa ziyanibulala usho ukuthi hayi angeke ngiphinde ngigibele imoto ngoba iyenza ingozi eyisipici. Kodwa lapho enithola khona ukuphila nithi ngeke usaye emanzini ngenxa ukuthi ufele ibane emanzini. Kunabantu la eGoli eAlexander abafele emanzini. Kungenzeka kwase kuyusuku lwabo lokuthi bayohamba ngamanzi. Kungenzeka ukuthi abasefanga ngayisikhathi beyemanzini. Sike sasuka la ngelinye ilanga, sisuka lapha kufanele ukuthi sihambe siye eRandburg. Masifike eRandburg imvula iyana phezulu. Sasuka lapha sitshengisiwe amanzi ukungcona kwawo namandla akhona emanzini. Safika sangangena, safika sayibuka impophoma, ngaze ngayishutha, ngayisenda lapha ku TikTok. Impophoma yaseRandburg ngendlela eyayigcwele ngayo izihlanza. Sasiyibonile silele la ukuthi kunenkinga esoyifica phambili. Sathi sifuna ukuyobona ukuthi kingani leso yifica lapha phambili. Uyaphiwa ingelozi yamanzi bese uyohlambulula abantu emanzini. Sekukhona igebengu ezogobela lapha ehamba sithi ziyohlambulula abantu emanzini ifike babulale abantu emanzini. Sekukhona igebengu zabantu ezifuna imali zabantu zihamba sithi zinengilozi yamanzi ziziyohlambulula abantu emanzini. Zifike zimhlambulula umuntu athi sengihamba amanzi ngaze ngamfishane ngangaka. Ngihanjiswe emanzini kodwa angisindi. Wena uthi uzongisa emanzini, imuphi umehluko engizowuthola mina? Phiwa ingilozi yamanzi bese usabantu emanzini ogobela la. Phiwa amanzi bese uyohlambulula umuntu emanzini. Nina abantu enihlushwa izithunya zamanzi, enihlushwa idlozi lamanzi, imimoya yamanzi. Thathana amanzi niwasebenzise neimpepho, nigeze, nigqume, niphalaze, ukugquma ukufutha. Nifuthe, niphalaze, nigeze, niyogezela emfuleni ohambayo, nigeze ukuze uzokwazi ukwembulelwa indlela ozoya ngayo emanzini. Ukuze uzokwazi ukwembulela ukuthi lo muntu unawo namandla amanzi. Yekane ukudlala ngabantu nibathatha nibasemanzini nithi niyobahlambulula ifike ingilozi ingahlambulula. Yekane ukuthi abantu babe namandla edlozi lamanzi bese nithi banesilwane. Iyekeni le nto leyo. Yekani nina belashwa ukuhlala nedlozi lamanzi ungalihlambululi lize likubulale. Iyekeni le nto le. Ngicela ukuthi nina abantu enizosizwa ngamanzi niqale nihlanganisa amanzi ayisikhombisa kamoya. Nigqume ngawo niphalaze ewodwa. Nigeze iyohlambuluka lengilozi yamanzi bese iyakutshela ukuthi usuzongisa emanzini ke manje lapho engiyoqhunyiswa khona. Ngoba zikhona izithunywa eziqhunyiswa kanjalo. Esami saqhunyiswa khona emanzini. eNigeria emfuleni waseNigeria saqhunyiswa khona ngamanzi odwa. Siyakwazi isithunywa ukuqhuma ngamanzi odwa, kodwa idlozi lamanzi ngeke uliqhumise ngamanzi odwa. Ungayihlambulula ngamanzi kuhlambuluke isithunywa samanzi, kodwa idlozi lamanzi ngeke.
uli qhumise ngamanzi odwa, lidinga amanzi, lidinga impande, lidinga amanzi, lidinga impande, lidinga amanzi, lidinga impande. Idlozi lasemanzini ngoba lihamba nezithunywa ezinkulu zasemanzini. Kufanele ukuthi uhlanjululwe ngamanzi, uqede uyodla impande bese liyahlambuluka, likwazi ukudla, likwazi ukubhodla. Sengiyaqeda. Hambani niye emanzini nifike nihlanjululwe umuntu onengilozi yamanzi akuhlambulule, uzohlambuluka. Iyekeni lento ukuthi uyohamba ungabuye emanzini. Ayikho into enjalo. Ngeke uhambe ungabuye emanzini uphiwe izithunywa nemimoya yamanzi. Ayikho into enjalo. Ayikho into egidiza emanzini uma uzoya emanzini unamandla amanga. Ayikho into ezokuthatha emanzini uma uzoya emanzini unengilozi yamanzi. Iyekeni leyo nto leyo. Hlambululane niqhume ngeimpepho, nihlanganise amanzi emvula nawo empopho, nihlanganise amanzi esiziba nawo umfula nani nihlambuluke. Maniqeda ukuhlambuluka izokhuluma lengilozi yamanzi. Ngibonge kakhulu. Nisubscribe ke kuyiSolomoya. iSolomoya. Nisubscribe kuTV yaSolomoya. Nisilandele kakhulu bafowethu. Nabafisa ukwenza imibuzo bayokwenza lapha ama comments, sikwazi ukuthi sibaphendule okunye nokunye, noma nisondele eduze sikwazi ukuthi sineluleke siphinde simsize. Uma kukhona esingakuboni siyosho ukuthi akukho esikubonayo. Uma kukhona esikubonayo siyokutshela futhi ukuthi kukhona esikubonayo. Uma singenalo lolu sizo kodwa ke la endlini vele kusebenza imimoya yasemanzini ziyithunywa. Idlozi lasemanzini ziyithunywa. Sisebenza ngayo. Nelentaba siyakwazi ukukunika inkamba zakhona noma amagobongo. Idlozi letaba siyakwazi ukukunika. Sondelane ke bafowethu, siyobonga kakhulu. Uma ningasubscribe nje, qhubeka nisubscribe, nidlulisele nakwabanye lemfanekiso ukuze balithole nabo usizo. Siyabonga. Amen.